Hayi, yona ikhona inkinga la. Angazi noma indlela acquirishwa ngayo knowledge noma isystem acquirishwa ngaphansi kwayo. Angazi kodwa khonto off nje. Yazi ukuthi lento yokuye university. Ey, akudingeki ukuthi uzuye khona ukuze uthole imali. Like yokuphila. Yabo. That is not one way to do it. Ukuthi kumele ukuthi uye university. Ngicabanga ukuthi manje sisigabeni la khona ekumele si-acquire khona i-skill. Sibe skill based, you see? Because I can stay for 12 years esikoleni ngibuye ngizo-eda ngo4 years ngaphezulu. Only to sit at home naleyo degree. Mhlambe futhi senginesikweletu sika NSFAS lapho noma ne-student loan nje sase bank. Kodwa futhi angina income. Kodwa futhi ngine stress. Mhlambe kuphinde kwenzeke ngiyithole nje ngiyoshaya ithili noma ngishayile itekisi noma ngenze noma yini nje engangingayenza ngisho ngingasiqedanga isikole. Bese ngithi mina ikhona ke into off lana ke ekumele ukuthi siyilungise ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esiwa khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazile uyabona. Abo into enzeka layo la. Yabona iAI yenze kwa seamless uku-acquire knowledge within a short space of time. And iAI isivule amehlo ngenye indlela. Yenza into eziningi za obsolete. Kwa ukuthi kumele ushintshe ungene kwi-information age, usuke kwi-industrial age. Yayizwa lonto. Yonke into manje it's the tips of your fingers. Uyabo? Hey. Khona into emele ukuthi siyilungise la. Yabona ama institutions la, ama educational institutions la aya accredita yezo ukuthi wena accredit uphethe iphepha nje. Wena lik-accreditayo ukuthi uyakwazi ukwenza lokho. Kodwa ngalapha ya kwi-job market yazi bafuna i-experience lapho. Bafuna i-evidence ukuthi uyakwazi ukwenza lento le. That is why mina ukube kuthiwa angiphumelelanga kulento ika grade 12 angifikanga nje kwakona. Vele iplan yami ngika grade 11 iyayisibheke college vele. Ngoba ngabona ukuthi yazi ku practical lapha mina ngifundela nje ubeka nje iblocks ngoba ngiyakuthanda ukwakha. By then ngangikuthanda. Mina ngifunda into eqondile nje ngakha imali. Yabo ngale nje ukuthi ngize ngiyofesa la ngiyocela umuntu uthi angiqashe ngiyomakhela umnotho yena ngabe ngizakhela mina umnotho. Khona into off la. Yabo? Khona into off la. Yabona njoba accredita nje lama institutions lawo. Ngicela ukuthi mina ngokwami ukubuka awuyibheke ingane ukuthi i-good group ngoba kubalekile ukuthi sibuke ngale angle ethi yini wena ofuna ukuyisolve wena. Yini ofuna ukuyisolve, yini ongayenza, yini ongayi-offera. Hayi ukuthi muphi umsebenzi okhona. Cha, asiphume lapho. Cause yazi ukuthi kunombhemi lapha ya. Lapha na kwa ophokweni le ikuphi lapha se number 8 le phansi mudlula ko number 9 kuximba lapha ku Catholic ushona phansi yabo go number 8 akukhona insizwa ayikhona lapha engangihlala nayo lapha ya noma ngangiqashe la yayisebenzela khona ifitha imoto le yansizwa lo ubongani yabo. Hey kusuka imoto ko Eastern Cape lapho kusuka imoto ko Gauteng ngoMpumalanga zize lapha ya bese ethi ozuyizwe sengithi hayi wenza ushowcase wento ubongani lapho uthanda ukuthi imntaka gogo lapha na number 8 mawudlula nje udlula khona moya kwaSwayimane lapho yabo. Lo nsizwa isebenza lapho ke lo muzi wakashangaso lapho. Hey liyansizwa yayifithela lapha phambi kwami la ngihlala khona yayenza ushowcase wento ithi mina mntakamkhulu ngiqaqela isithi ngiyitale phansi yetekisi ngiqale pha ifitha yonke into fitha venue fitha kwasana
ngikutshela ukuthi ke wabona lapho ukuthi no man, I think now I need to focus on the legal side of things and accreditation, yabo. Waqala kwangibuza ukuthi mntagogo, how can I do 1 2 3, yabo, because now cabanga ukuthi ufuna ukuyiformalize lento. Already skill isikhona vele, uyafita vele showcase lapho, and already is making money, yabo, is making a lot of money ngeskill sakhe. Now usefuna accreditation nje, yabo, formalize izinto business wise and all of those things, yabo. Hayi kodwa ukuthi ingoba nakho ufuna umsebenzi, cha hayi ngoba nakho ufuna umsebenzi, ufuna uqashwa, already uyayenza imali. Mina bengibona ukuthi ke mhlambi we could focus on that angle, yabo. We could focus on that angle of looking at what the market wants. What the market want, I think you can just look at your child ukuthi isiphi skill no uyibuka ukuthi mhlawumbe ezinye ingane zine-skills sokukhuluma, ezinye ingane ne-skills sokudweba, ezinye ingane ne-skills sokufundisa, yabo. Ngicabanga ukuthi you can like try to scrutinize, ubuka ukuthi i-good kuphi le ngane le, yabo. And i-human design ke yenza kube lula kakhulu ngoba uyakwazi ukubona le ngane ine-channel ukuthi i-good la ikanje le ngane, yabo. Uyakwazi ukubona i-human design iyakunika i-closure ukuthi le ngane le inhloboni inokuguide iphiwe, yabo. Uyakwazi ukubona ama-energetic configurations bese uyakwazi ukuyi-guide accordingly, yabo, ngoba yazi ukuthi okay mhlawumbe le ngane ino-channel of structure 2343, okay, le ngane ine-defined mind, indlela eprocessa ngayo ne-communicate ngayo i-fixed, ayishintshi, so uyakwazi ucommunicate into yayo. So le ngane vele probably echazeni, explaining things, hard concepts, like confusing concepts, okay, la ingakwazi le ngane ukuthi ifundise, yabo, ingakwazi ukufundisa le ngane. So you can now play around those avenues makuthiwa uyayi-guide, uyizwe nokuyilalela kwakho ukuthi ithini yona, yabo. Bese uyayi-guide, hayi ukuthi uyiphoqe uyikhethele, bese uyayi-guide ngoba uzothola ukuthi lezo zinto engazenza ngisho online yabo, engazenza ngisho online lezo zinto lezo. There are so many people more abalukhunjile who learned the skill faster and then they bridged the gap within the market and then the market paid them, yabo. Mina ngibona nje i-delay lana, ngibona konke engiyifilayo off, yabo, konke engiyifilayo off. It's like because ama-institution now enza imali, adayisa ama-courses, awadayisi ngampela iqiniso, ngoba ngicela ungibukele i-unemployment rate. Is it not more than 40% unemployment rate? Itshela ukuthi lonto some of ama-skills are obsolete. They are obsolete, imakethe ayiwadingi. Yes, uyazi ukuthi esikhathini esizayo uzothola ukuthi they are focusing ekuthenini unaso nesitifiketi se-AI. Yes, ngoba okay konke ngizomela ukuthi uzenze la, wena uphethe ini financial management, unaso isitifiketi se-AI, because la sizodinga ukuthi ubuye usebenzise Python language and all of those things, yabo. They know ukuthi okay AI can do things, yabo. And mosabuka ngolidala wena ucabanga ukuthi kusamele ukuthi usuke la uye bank. Yazi abantu abaningi ukuthi they just go to i-branch lapha ebank only to find out uma ifika lapha ebank kuthiwa khipha ifoni, bamenzele lento ebengakwazi ukuyenza endlini bese kujajika ahamba endlini. Ubona ukuthi engathi sisaphethe lento ye-industrial age ukuthi senze kanzima 4 years ngifunda into ngikhokhe 300,000 ngiphinde ngihlale ekhaya futhi, yabo. Kanti kunento ebengayifunda ngo-30,000 within 6 months I'm already generating some income out of that because it's a skill, practical, yabo. Lento yama-course abroad, human resource, public management, abroad lawo ma-courses lawo.